Yibo-ke abesimame lana abaphuma khona-ke kwelamaNgisi e-England. Sebehlezi-ke manje eqhugwaneni okuyindlu yabantu abadala. Bachazelwa ngakho konke okwenzeka kuleli gumbi leli. Njengoba ubona nje ukuthi nansi impepho, nakhu emsamo, nanokuthi-ke le ndlu abahlezi kuyona iyasindwa, isindwa ngobulongwe. Bachazelwe ukuthi ubulongwe busiza ekutheni bubulale iy'nambuzane njengomiyane nje ngeke ubathole kule. Njengoba nje abesilisa-ke laba kuleli kulolu hlangothi labesilisa, lela hlangothi elingapha elabantu besimame. Ngokwendlu yesintu-ke kwenziwa kanjalo. Namanje nakhu lana esibalungisele khona okuphuzwayo, khona khona amahewu, nasi nesithebe senyama esibosele yona abazoyidla. Nazi iy'nkamba lapho khona amahewu, khona utshwala besiZulu umqombothi.